Ngaphansi komkhankaso i-Operation Shanela, kulezi nyanga eziyisithupha ezidlule bangaphezu kuka-120,000 abasolwa ababoshelwe amacala ehlukene okumanje asenkantolo. Ujenene uthi bakwazile nokuthola imoto ezingu-138 ebezebiwe kanye nezibhamu ezingaphezu kuka-12,500 ezizoshiswa nje maduze. A total of 120,278 suspects were arrested for various crimes, with majority of these cases still before the courts. Uqinisekisile ukuthi asikho isandla esinoboya ngokushona kobengumphenyi ecaleni likaThabo Bester. There is no foul play. The member committed suicide, but we did, myself and General Sintumule, we did yesterday send a team there led by General Sibia to go and look at all angles and investigate the matter. Uthi luthela izithelo ezinhle uhlelo lwamaphoyisa ajutshwe emngceleni osemangozi ohlukanisa lelizwe neMozambique njengoba sebengu-75 abasolwa asebeboshiwe. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uthi okwamanje akekho saboshiwe ngokubulawa kuka-AKA, kodwa ke ukhona umuntu abamlandelayo.